Masterizer. Sanibona kupart 94 la siqala khona kwa-Alex wayesola u-Ian ngokuthi umdragile waseyamdlwengula ngesikhathi u-Ian ephika. Ethi u-Alex akakhumbule kahle ukuthi bafike u-Alex engaphuzile la. Ethi u-Alex vele ungireyphile wena ngifike kanjani la ekhaya. Wathi u-Ian sisuke nawe kaNatalie. Sathi sesiphambi komuzi wakho savumelana ngokuthi sizokhulumela la endlini. Seza la endlini wafuna utshwala wena ngoba uthi akukho right ngenxa ye-divorce. Wathi u-Alex unamanga ungidragile wena. Wathi uthi ufuna ukuhamba u-Alex wamvimba u-Ian embuza ukuthi yini into ayikhumbulayo. Wathi u-Alex angikhumbuli lutho. Waqala wathula wacabanga u-Alex wasethi okay ngiyakhumbula bengisendlini kaNatalie. Wathi u-Alex okay sengiyakhumbula ingane zami ngiyishiyene ebabysitter. Wathi u-Ian kuphi okunye okukhumbulayo. Wathi u-Alex sengikukhumbula konke Ian imina engiyizele la ekhaya futhi ngithe ngifuna ungiphuzisa utshwala ngayizicelela mina isex. Ethi ngiyakhumbula noma ungitshela ukuthi usukhathele ngifuna siqhubeke. Wathi u-Ian uyakhumbula uzongitshela ukuthi ngu-number 3 kwi-top 10 list yakho. Wavuma u-Alex wathi ngiyakhumbula ngiyaxolisa Ian. U-Ian wakhokha umoya wakhululeka wahlala phansi. Ngaleso sikhathi engayekile ukuxolisa u-Alex. Wathi u-Ian kodwa i-wrong lento ukuthi ublame umuntu ngento oyenze wena. Wathi u-Alex ngiyaxolisa Ian nginamahloni namanje. U-Alex waphumela ngaphandle engathi ufuna ukuphalaza wamlandela u-Ian. uRandall wayeme emgwaqweni wababuka. Engathi u-Ian etshela u-Alex ukuthi akazame ukuhlala phansi. Wasuka lapho wahamba waya khona uRandall. U-Alex engayekile ukuxolisa ku-Ian. Wafika uRandall wathi kwenzakalani-ke la. Ethi uRandall wena wahlikize kanje engathi uvuka esikhotheni. Wathi u-Alex ihlukana nami eRandall. U-Ian wathi kuRandall akahambe la ekhaya. Wathi uRandall angikhulumi nawe ngikhuluma nalesifebe wena. Ethi uRandall ku-Alex ngabe uyena ubaba wengane yakho lo. Wathi u-Ian angishongo ukuthi hambe emzini wakho wena ihlukana no-Alex. Wathi uRandall angifuni uzongenzani. Wathi u-Ian mina Randall impilo yakho ngayenza ibe nzima ngenye indlela. Wathi uRandall wena Alex ukwenziwa yini waphuma emzini wale ndoda ekuseni kanje. U-Ian wathi kuRandall akabheke iy'ndaba zakhe. Wathi uRandall lesi sifebe siyindaba zami. Wathi u-Ian awungizwanga wena uma ngithi hambe emzini wakho. Wathi uRandall wena awungizwanga uma ngikubuza ukuthi uzongenzani. Wathi u-Ian ngizokukhahlela. Wathi uRandall uzongikhahlela lapha ey'nqeni. uRandall wakhumula ibhluku wathi nazi-ke izinqa ngikhahlele manje. U-Ian no-Alex bahamba beshiya uRandall wayedansa eveze izinqa etshela u-Ian ukuthi akakhahlele izinqa zakhe phela. Wabalandela uRandall. U-Ian ebuza kuRandall ukuthi sani lesicefa sibangela u-Alex. U-Alex wangena phakathi kwabo wathi nobabili hlukanani nami hambani niye emzini yenu nobabili ningiyeke ngedwa. uRandall wathi lezi zinqa zami ukuthi uzoyikhahlela ngcono uzoyiqabula. Wathi ngikuvezele zona kathi ephinde ekhumula ibhluku uRandall etshela u-Ian ukuthi akeze azoqabula izinqa zakhe. Ehamba edansa uRandall ethi woza uzoqabula lezi zinqa. Come get it. Come kiss this ass. U-Alex wangena endlini wasukuma uBradley ethethe ethi uphumaphi wena. U-Alex wabuza ukuthi ziphi iy'ngane. Wathi uBradley zisesikoleni kanti zingabuye ziyiphi. U-Alex wabuza ukuthi i-babysitter iyiphi. Wathi uBradley i-babysitter ikubo phela inekubo nayo yahambile izolo ebusuku emva kokuthi sengiyikhululile wena ungabuyi. Wathi u-Alex okay sengibuyile-ke seningahamba nobabili. Wathi uBradley ubuyephi. Wathi u-Alex bengisashaywa umoya. Wathi uBradley ubushaywa umoya wayaphi. Wathi u-Alex akuyona indaba yakho. Wathi uBradley iy'ngane zami ziyindaba yami. Wathi u-Alex Bradley hlukana nami anginasikhathi sokukhuluma nawe. Wathi uBradley kade unobani. Babade unoBrian noma uBob noma uMark noma uHenry. Wathi u-Alex angibazi labantu okhuluma ngabo. Wathi uBradley ayikhululeka ngiyivulile i-laptop yakho ngiyitholile i-password. Ngathola ukuthi sonke lesikhathi wena une-dating profile. Wathi u-Alex sekulate for ukwazi lokho vele akusenandaba. Wathi uBradley hayi ukuthi akusenandaba lento ichaza ukuthi ubungalali noRandall kuphela kodwa ubulala nenye inqwaba yamadoda abantu abamnyama. Wathi u-Alex manje ucabanga ukwenze njani ngalokho. Vele wacasuka uBradley uMars wabona uBradley casuka wasukuma uMars wabamba uBradley wathi ngiyokwazi ukumshaya sithando sami ngizokushayela yena mina. Wathi u-Alex amshone angibona ukuthi sengibuyile hambani la endlini niye emzini wenu. Wathi uMars asambe Bradley bathi sebethe bayahamba. Wathi uMars sizoshada njalo sinoBradley. Wathi u-Alex okay sanibongela hambani la. Wathi uMars okunye-ke ingane yakho ibikhala ilambile ngayinika ukudla yadla. Wathi u-Alex manje ufuna ngenze njani ngekushayela izandla. Wathi uMars uyisifebe wena. Wathi u-Alex ngisho ngaba yisifebe kodwa ngiyazala iy'ngane ey'philayo. Wathi uMars Bradley ngizoyishaya lento. Wathi u-Alex yazi enye into ezokusiza Mars ngoba ufuna iy'ngane thatha yona le kade uyifunza ukudla. Wahleka u-Alex wathi hayi thatha ngikupha yona nawe Bradley uthathe lezi zakho ey'mbili. Ebahleka u-Alex ethi ngiyahamba mina manje ngiyophila impilo yami. Wahamba u-Alex wathi uyambiza uBradley wathi u-Alex sengiphumile kule mpilo ngangivele ngingakufuni wena Bradley angikaze ngikuthanda ukuthi ngibe unkosikazi wakho. Ethi u-Alex ithathe leyo ngane Bradley ngikupha yona. Wathi uBradley akuyona eyami inobaba wayo. Wathi uyaphuma u-Alex wammemeza uBradley waphuma wahamba u-Alex uRandall kwamakhelwane wababona. Wahamba u-Alex
u-Alex wathi sala emzini wakho ney'ngane zakho ngenkathi ehambe eyongena emotweni. Wafika uRandall wathi kwenzakalani la ekhaya. noTerrell wayeme phambi komuzi kaKelly wayibuka. Waphuma wahamba u-Alex ngemoto yakhe ngesikhathi uRandall etshela uBradley ukuthi ubuwazi nje ukuthi u-Alex ubekuchithela nami kanti nami ubengichithela nani nangu lo Ian ofikayo. uBradley waxosha uRandall wathi uRandall uma uxabana nami uxabana nomuntu orong. Isikhathi esaqhubeka nokukhuluma uRandall kwafika noNatalie naye wazoma ebukela. uMarcy etshela uRandall ukuthi ungacabangi ukuthi uwena no-Ian. wathi uRandall usho ukuthini lapho. wathi uMarcy akanti awazi ukuthi u-Alex ulala nenqwaba yamadoda. unane-dating profile ungahamba uyoyiseshi i-profile name yakhe uJennifer Pepper ubone inqwaba yamadoda athandana nawo. wasuka lapho wahamba uMarcy wayongena endlini eshiya uRandall ethi uRandall ungangiqambeli amanga wena isifebe. vele wasuka uRandall wahamba naye seqonde endlini yakhe. wasale emile u-Ian ngaphesheya komgwaqo ebukela noNatalie emile. kwaqhamuka uTerrell wabingelela uNatalie ayibuza ukuthi umkhwenyana wakho ukhona. wathi uNatalie cha akekho. wathi uTerrell ungakwazi ukumfonela umbuzo ukuthi sisazokwazi nokuhlangana. wathi uNatalie okay awuthi ngimfonele manje akathi ekhipha ifoni ehamba uNatalie watshela uLushini ukuthi usefikile uTerrell. wathi uLushini okay nami ngikhulumile noKelly wavuma ukuthi singamvumela angene endlini. wathi uNatalie okay ngizomvulela ngoba uKelly nguphethe. wathi uLushini kodwa uKelly ucela ukuthi uTerrell angabonani noJustice. wathi uNatalie okay uzozama ukuthi bangabonani. kathi uNatalie ebuza kuLushini ukuthi uTerrell uyazi ukuthi bona bahlala naye uJustice. wathi uLushini cha akazi futhi ungamvumela ukuthi babonane. wathi uNatalie okay bavalelisa bavala amafoni. uNatalie watshela uTerrell ukuthi usangena ngaphakathi wamthathela ukey. wangena ngaphakathi uNatalie waphuma esephuma nawo ukey eselwethela yena uTerrell. wathi uNatalie woza sambe ngizokuvulela. sebengenile ngaphakathi wancoma uTerrell ukuthi ayibo kanti umuzi omuhle kanje. wathi uNatalie ulalephi nje izolo ebusuku. wathi uTerrell bengihlele kule coffee shop evulwa 24 hours kuze kwasi. wathi uNatalie ngicela ukumxolisela uLushini. wathi uTerrell no asekho isidingo uright impela futhi ngiyakujabulela ukuba nomakhelwane oyiphoyisa. wathi uNatalie okay ngicela ukubuye ngikubona. wathi uTerrell before uhambe uphi uJustice. wathi uNatalie uJustice uhlala nathi. wathi uTerrell ubuya ngesikhathini esikoleni ngifuna umbona. wathi uNatalie ayakhuleka ngizokutshela. uTerrell watshela uNatalie ukuthi uma wakho umtshelile ukuthi wenzani uKelly kule ndoda ekuthiwa uTravis. wathi uNatalie yakwakufanele leya ndoda yayimhlupha uKelly. wathi uTerrell babethandana yini. wathi uNatalie lokho ngisacela ukukhuluma naye uKelly. uTerrell wabonga kuNatalie ngokhiye noNatalie waphuma wavalelisa eshiya uTerrell. uTerrell wasale ebuka indle iqalaza ethi kusekhaya ngempela la. uRandall wangena sesheshe seyologa in kwi-laptop yakhe for ukuyo-researcha i-dating profile kaJennifer Pepper lekade emtshela uMarcy. wathi uRandall lesifebe sineprofile sijola namadoda amaningi kanje. wahlala phansi uRandall wathi ha uJerome, uTJ, uBrock, uRyan, uDerek, uJaquan, uWilliam, uStanley noMark, uChris, uBrian, uJosiah, Jerome, TJ, Brock, Ryan, Derek, Jaquan, William, Mark, Chris, Brian, Josiah, uLarry. wadideka uRandall wathi ugay nje. Larry. Oh, he's gay. waqhubeka uRandall wathi uJoe wabala. waqhubeka nokuwabala waze wacasuka wavala ilaptop. u-Edward wayememeza kathi uKelly umtshetha wavala umlomo. besathethisana kanjalo kwaqhamuka uLushini wabuza ku-Edward ukuthi uvalelelweni la. wathi u-Edward ngicela ungivulele ungikhiphe la lo ngibophi Stephen no-Esperanza. wathi uLushini nawe yaza ngikunakile yini manje lo igqokile. wavela wahleka uLushini. wathi uLushini ngiyaxolisa ngokuhleka bengingaqondile. wathi uLushini mina ngibona ku-right bakuvalele la vela unalo ikhaya kanti futhi la uphakelwa nokudla kwamahhala. wathi u-Edward lu angikwazi noma wenza ijoke. uLushini waya ngasesayidini likaKelly. u-Edward wambuza ukuthi manje lu uzovela ungishiye kanje. wabuya uLushini wathi yangichazela ukuthi uboshelweni. wathi u-Edward njengoba ngikutshela ukuthi uStephen no-Esperanza. wathi uLushini ngiyabuya ngenkathi sewubingelela uKelly. uLushini wafika watshela uKelly ukuthi njengamanje ngisendleleni ngiyobonana ne-prosecutor. wathi uKelly okay. wathi uLushini khona leli bhayibheli lakho. wathi uKelly yalikhona wahamba walithatha uKelly ngenkathi ebuya nalo likhombisa uLushini. wathi uLushini kodwa ngeke ngikwazi ukulithatha njengamanje ngoba angifuni yazi i-prosecutor ukuthi ngilithathephi. ethi wena ungangigcinela lona kahle. wathi uKelly ayakhululeka ngizoligcina kahle. wathi uLushini wathi ngiyibone zona ley'thombe ngenkathi uKelly emnikeza zona. wathi u-Edward hayibo uLushini uKelly akavumelekile ukuhlala ney'thombe ey'kanjalo eselini. wathi uLushini Edward uyafuna ukuphuma noma cha. wathi u-Edward ngiyafuna ukuphuma. wathi uLushini vala umlomo. uLushini wabuza kuKelly ukuthi wona wonke la mantombazane. wavuma uKelly. wathi uLushini ayikungcono. uLushini wabuyisela uKelly iy'thombe wamtshela ukuthi akayibeke kahle. wathi uKelly manje ithini-ke iplani. wathi uLushini uzotshela loya mmeli we-public defender azokubona. wathi uKelly Lushini usubuyisa loya mfana engamxosha futhi ongazi lutho ngokuba ummeli. wathi uLushini Kelly ngicela simnike ithuba loya mfana omncane ngoba uyiyona kuphela i-option esinayo futhi uzobe vele esebenzela phezu kobufakazi buka-Ian futhi nanoRicky ufike nobunye ubufakazi futhi oburight kakhulu. uLushini okay Kelly ngizobuye ngikubona ngesikhathi
sesehamba uLushini. Wathi u-Edward manje lo uzovele ungishiye kanje. Wathi uLushini iyakufanele lento egqokile. Waqhubeka wahamba uLushini. uSteven no-Esperanza babefika bebuye ukothenga ikhofi. Bangena u-Esperanza wabuza kuSteven ukuthi nizomgcina isikhathi esingakanani u-Edward. Wathi uSteven noma bekungeke kube isikhathi eside kodwa-ke phela i-paperwork isazolahleka okuzomenza athi ukuhlala. Wahleka u-Esperanza ethi ilahlekile noma isazolahleka. Wathi uSteven ngiyacabanga ukuthi i-paperwork isilahlekile kuzomenza athi ukuhlala isikhashana. Wahleka u-Esperanza wahamba waphambana noLushini. Wathi uLushini hayi ungahambi u-Esperanza ngifuna ukukhuluma nani nobabili noSteven. Bambuza uLushini ukuthi kwenzenjani. Wathi uLushini uboshelweni u-Edward. Wathi uSteven ngimbophe mina for ukushayela ephuzile. Wathi uLushini kodwa la kule report akubhaliwe kanjalo. Wathi uLushini wena Esperanza uthini? Wathi uSteven akazi lutho Esperanza ubengekho lapho. Wathi uEsperanza Lushini u-Edward ubephuzile wabhema. Wafika endlini yami silele noSteven wazolala. Wathi uLushini yabo Steven ukuthi wrong awumbambanga emgwaqweni eshayela imoto. Ubumbophela ukuthi beniphazamisa nilele noEsperanza mkhipheni. Wathi uSteven kahle Lushini asikwazi ukumkhipha. Wathi uLushini mkhipheni. Abasethe uSteven uncenga uLushini wahamba uLushini wabashiya wathi ngithe mkhipheni wabashiya kanjalo. Wasala uEsperanza wathi hayi kulungile Steven mkhiphe. Wathi uSteven uyamazi ukuthi uzophuma esehlanya kanjani uEdward. Wathi uEsperanza ngamane aphume ehlanya vele wrong lento esiyenzile. Salusumkhipha Steven njengoba esho uLushini. E-ofisini lika-Ian kwangena isecretary zama ukubamba u-Alex. Itshela u-Ian ukuthi lo muntu wesifazane ungena ngenkani ade ngizama umkhosi. Wathi u-Ian okay salusumiyeka ngesikhathi u-Ian emukela u-Alex ukuthi akangene. Wangena u-Alex. Wathi u-Alex Ian qagela ngenzeni. Wathi u-Ian angazi uzongitshela wena ukuthi wenzeni. Wathi u-Alex ngendlela engijabule ngayo sengiyishiyile impilo yami endala ngenxa yakho. Wathi u-Ian angazi ngihlangana nokushiya kwakhe impilo yakhe endala. Wathi u-Alex khululeka kuyona into embi phela le into enhle. Wathi u-Ian ngathi usadakiwe nje Alex. Wathi u-Alex angidakiwe kodwa ngawuphuza lokho wakho phezu kwetafula. Wawususa u-Ian wathi ngeke ukwazi strong kakhulu lo. U-Alex wavula idrawer la-Ian wathi ngifuna ukubona le bhodlela la khona lento ekuthiwe strong. U-Ian wathi uzama ukukhuza u-Alex. U-Alex wamncenga ukuthi angamthelela wazowukhipha u-Ian ugologo wamthelela eglasini. Amtshela ukuthi kodwa Alex is-strong lento engikuthelela yona. Wathi u-Alex khululeka nami ngi-strong. Wawuthatha wawuphuza. U-Alex watshela u-Ian ukuthi qagele uthi yini esengizoyenza manje. Wathi u-Ian angazi. Wathi u-Alex sengizothola umsebenzi. Wathi u-Ian awuyinto enhleke leyo. Wathi u-Alex ngikanjani uma ngingasebenza khona la ekhaya. Wathi u-Ian yini oyaziyo ngezomthetho. Wathi u-Alex angazi lutho. Wathi u-Alex cha ngifuna ukuncoma Ian ubumnandi izolo ebusuku. Isikhathi ebuye u-Alex efuna ukuzohlala ku-Ian. U-Ian ethi Alex ngeke sikwazi la kusemsebenzini la. Ethi u-Alex ngifuna siqhubeke ngento esigcine ngayo izolo. U-Ian wayebhizi ekhuza u-Alex. U-Alex wayefuna ukuqhubeka nokuthi u-Ian aphuze ugologo. Ethi u-Ian Alex akuyona indawo yokwenza zonke lezo zinto la. Wathi u-Alex okay uzenza ngcono ngami. Wasuka lapho u-Alex wahamba. Ethi kulungile Ian sala kanjalo. Ethi u-Alex angifuni mina umuntu wesilisa ayitshele ngami. Ngizomthola omunye umuntu wesilisa ozokwenza lento engiyifunayo. Waphuma wahamba u-Alex ephambana nesecretary ngene izotshela u-Ian ukuthi uLarry uthi angikucele Ian use-ofisini lakhe. Wathi u-Ian okay mtshela ukuthi ngiyeza. Wasuka lapho u-Ian naye wahamba ese-ofisini lika-Larry. U-Ian wangena e-ofisini lika-Larry. Wathi uLarry Ian ngathi sizovakashelwa umuntu ebesingamlindele namhlanje. Wathi u-Ian yini kuzabani. Wathi uLarry i-prosecutor kuthiwa izala. Wathi u-Ian ekumayelana nani. Wathi uLarry kuthiwa ithe izokhuluma ngecala lika-Travis Kane. Wathi u-Ian kwenzakalani ngecala lika-Travis Kane. Wathi uLarry nami angazi sizozwa yona i-prosecutor mayesifikile la. Khona lapho besakhuluma yangena i-prosecutor ihambe yoxhawula uLarry bebingelelana noLarry. Ethi uLarry ngavakashelwa abantu abakhulu namhlanje. Yathi i-prosecutor angithi uyazi nawe ukuthi isivumelwano esasenza noMr Kane ukuthi senze isiqiniseko sokuthi siyalivikela isonto. Wavuma uLarry ukuthi hayi lokho vele into ekumele senze sure ukuthi siyayenza. Bahlala phansi uLarry wasetshela i-prosecutor ukuthi lo ipartner yami associate igama lakho Ian Glenn. Baxhawulana bebingelelana Ian ne-prosecutor. I-prosecutor yasetshela uLarry ukuthi ngifonelwe ummeli oyi-public defender uCarl Adams. Ibuza kuLarry ukuthi uyamazi yini. Wathi uLarry hayi uCarl Adams angimazi especially my public defender kulula ukuthi ngimazi mina ngazi abameli bangempela. Yathi i-prosecutor ithe le public defender idefender uKelly Isaacs iyona ezomrepresenta kwi-case yakhe. Wathi uLarry phela ubala lo umuntu oyi-public defender akanamandla. Yathi i-prosecutor nami bengicabanga kanjalo kodwa ithi le public defender inobufakazi obuphelele bokuthi uKelly wayeyivikela kwakuyi-self defense. Yathi i-prosecutor so wena Larry wazi ngaphandle nangaphakathi esontweni nabantu bakhona ngabe khona mina kufanele ngikwazi. Wathi uLarry lento akuyona nento ongazoyi-stress ngayo ngoba siyazi ukuthi uKelly wabulala ngesihluku uTravis Kane. Yathi i-prosecutor ukuthi Larry angifuni ukusurprise izinto ebengingayilindele. Wathi uLarry njengoba ngikutshela ukuthi khululeka. Ebuza kwe-prosecutor uLarry ukuthi yini
uyamsaba lo mfana. I-prosecutor yathi akuyona nento ongangibuza yona le. Lapho u-Ian wayethule bekhuluma bodwa engakhulumi. uLarry wathi uma ukhululwa yimina ngithi khululeka wena, ayikho into engalindelekile ozoyizwa, khoma surprises. Yathi i-prosecutor ayike ngangcono uma kunjalo, ngesikhathi ixhawula u-Ian imtshela ukuthi Ian ngejabulile ukukwazi, yabatshela ukuthi sicela ukubashiya manje siyahamba, ngenkathi evalelisi sihamba. Besele bobabili uLarry wathi Ian ngathi khona into engahambi kahle. Wathi u-Ian uqonda ukuthini? Wathi uLarry kungenzeka kanjani umfana omncane we-public defender afuna ukubhekana face to face nomuntu ophezulu kanje oyi-prosecutor, kanti umnjani lo bufakazi abuphethe obumnika isibindi esingaka? Wathi u-Ian angiboni ukuthi into esingayikhathaza ngayo leyo i-public defender. Wathi uLarry no khona into engekho right la, awumlethe la lo mfana ngikhulume naye. Wathi u-Ian angithi uyazi nje ukuthi awuvumelekile ukuthi ungakhuluma naye. Wathi uLarry no mlethe la Ian umtshela ukuthi ngifuna sizokhuluma mayelana nalo leli cala. Wathi u-Ian kodwa ngisibona isidingo sokuthi ezela ngoba futhi asivumelekile thina ukuthi sikhulume naye. Wathi uLarry ngiyakwazi lokho ukuthi akumele sikhulume naye, kodwa kufanele umtshele ukuthi sizodiscussa about lona leli cala, yenza into engiyishoyo Ian uyeke ukuphikisana nami. Wathi u-Ian okay ngizombiza, waphuma wahamba u-Ian. Esehambile u-Ian wasala uLarry ekhuluma yedwa ethi khona into engahambi kahle la, kwenzakalani? Something is not right. What is going on here? Elinye iphoyisa elincane liyiRookie lafika lizovulela u-Edward limtshela ukuthi usekhululekile usengahamba. Waphuma u-Edward kwi-prison cell yakhe, uthe sengaphandle wabuka kwi-prison cell kaKelly. U-Edward watshela leli phoyisa ukuthi lesiboshwa silala neBhayibheli la, azivumelekile ukuba neBhayibheli. Lathi leli phoyisa hayi bezinye iziboshwa ziyaba namaBhayibheli. Wathi u-Edward ngiyakutshela ukuthi leyo nto ayivumelekile, uyafika la emsebenzini ngimdala mina. Laxolisa leli phoyisa ku-Edward. Wathi u-Edward letha lalelo Bhayibheli wena lithatha uKelly iBhayibheli lakho walifihla. Wathi uKelly yini wrong ngeBhayibheli? Akho Bhayibheli engizokunika lona. Leli phoyisa elincane kuthiwa uvumelekile ukuba neBhayibheli. Wathi u-Edward umtshele. U-Edward ethi Kelly ngithi nginikeze lelo Bhayibheli. Wathi uKelly ngeke ngize ngikwazi ukunika iBhayibheli lami. Wathi u-Edward ungangenzi ngingene kuleyo cell ngilithathe lelo Bhayibheli. Wathi uKelly awukwazi ukuthi ungangiphuca iBhayibheli. uKelly wamemeza uLucian ngenkathi no-Edward emlingisela uKelly uma ememeza uLucian. Wathi u-Edward ungamemeza ugcine la uthanda khona, uLucian akekho la e-police station. Avele wakhala uKelly. U-Edward watshela leli phoyisa ukuthi alikufake uKelly vule la. Ngesikhathi uKelly elincenga iphoyisa ukuthi lingavuli lavula. Get out I have my Bible and no, Eddie, please. You wanted Eddie to shut up. What happened to that? Please, no. All these women. You go that murder charge, bitch. Praise Jesus. Siyayibeka lapha namhlanje, ungaphuthelwa episode elandelayo so upload kungekudala. Thank you for watching Styriza TV, and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Styriza TV.